What's up, YouTube? This is Lwazii Boxing, and I'm here with Sakile. yeah, Sakile Lwazii Boxer Belzotsena. So Sakile Sakile, isitshela ukuthi bekwenzalani ngaphakathi. Namhlanje sizotesta for license aka pro. Be right, kambe wonke kahle, sparring bese right. Officially sengi professional boxer manje. And I'm looking forward for ukuthi ngiphatha amabhande, showcase my skills. Yeah. Okay, siyabonga. Sisazongena ngaphakathi sithi ukuchecka kahle, then siphinde sibuyele kuwe. We're back again. No Theo, Sanele Mhlungu, right? Yebo ngiyaphila futhi njani. Yeah. So sangicela usitshele ukuthi uze ngani la because ngiyakwazi ukuthi you professional boxer. So why you la wena specific? Oh, last hamba nama boxer lawa azo10 azojoin ipromotion. Lawa saza khatha ezo10 ezokwenza ama test. Mabe siphelezela wona. Oh, so far wena ubona khamba kanjani? Kuwona Nje kuyo yonke into enzayo. kwayikhamba kahle kona, it's just that nje indawo eyisidukisile yona isemakhosombeni ngomcashile kodwa nje yonke into la ihamba kahle nje. Nisuka phi vele? Suke edala nje. Emzinyathi. So kusahamba kahle kwamanje ama-boxing ayasalethwa ukuthi abama pro noma Onke wethu impela hayi belithi maliqeda kushaya izandla ukubonisayo ukuthi umsebenzi uyabonakala. Yeah, hayi ngiyabona. kahle. Europe, lupisa amaphansi Europe. Durban. And we're back again with another video. Nangu Zoom Ngamalala Msholozi. Former SA champion. Ubani uZoom? Zoom imini umxolisi uJakoje umaphaca uThenkobongela nkobole leziningi nkobongela. Nami ngingxenye ephatha ama-boxer from amateur to professional. So ngisho nje ukuthi okwamanje sisazama ukwakha igama kule level yaka professional. But ngicabanga ukuthi ngayi emuva siqedile. Yebo. And ngisho ukuthi sizolakha ngenkani bethanda bengathandi. Yebo. But we are looking forward to our next game ezoba khona soon. Sizobuka into yamehlo. Sokwenza lokho kumele sikwenze. Uqoso ushaya. Konke kuzokwenzeka iwin sibuya nayo ekhaya. Inene enye game yakho? Ngokukhuluma kwabaphathi bami kumele sidlale nge-18 March eShowe. Udlala kiphi division? White division nje lejwayelekile junior featherweight. It's between 53 to 55. Bese khona la eDurban North. Uzokwenzani wena kahle? Okwamabe kuzophelezela abafethu laba bazothena ukuba ama-professional ukuthi sibakhaphe ukuthi soba supporta ngayo yonke indlela abahlezi bekhona sibe support ngaso sonke isikhathi masuke sizodlala. So nathi selethena ifavor ukuthi sizoba support. Vele ingxenye yeboxing, so nami ngiyathanda ukuba khona nje ukuthi makubhokwenza iboxing nangibe khona. Ngoba into engiyithandayo. So uZoom uphuma Ozuma hayi ngokuzala ngizalele khona la eThekwini eNandi eSkebheni, but ngokukhula khulila empangeni eSikhawini la ngiqale khona isibhakela sami. Khula kwami ngikulo kusona isibhakela kuthini ngize ngimuvela ngala eDandi ngenxa yokuzama impilo kwamanje ngisabhezi khona eDandi.
Sesibuyile futhi sineboxer la. Mina ngimazi ngo-BJ, Baby Jack. Hayi Matlala, uBaby Jack. Uzozisho igama nakho konke okunye. Ubani igama lakho mfethu? Hayi igama nguSiyanda Sibongo wakaphungula ngiqhamuka eMzinyathi ngokuhlala. Oh, uBaby Jack uqhamuka kanjani? Baby Jack nje igama elaqhamuka ngiseyintwana ngiqhamuka ejimini then shoot babona ukuthi khona into enginayo engiphethe then so bangibuyisela back to emuva uBaby Jack Matlala because that time ngisasemfishane kakhulu yabo so ngaqala lapho ke ngathiwa uBaby Jack then ke mase kwaba igama engiduma ngalo. Ngoba usamfishane nje wathi usamfishane. Phela ngalesa sikhathi kwaku too much kakhulu at least manje sekuthe ukuthi kancane yabo akusafanani. Okay. Akusafanani nje. So ngiyabona iskipper Lwazii. Yeah. Yini Lwazii? Lwazii boxing promotion ngasho ngithi i-promotion efikile ejimini yasixhasa. Singama boxer asesibongile. Ijim esibongile. Esibongile i-gym lapho engijima khona esibongile. Okay. So ubuzokwenzani la namhlanje? Lana bekuyi-test for ukutheni pro ngoba ke ngisaseka amateur. Then ke sesithi ngizokwenza i-test ukuthi ngitheni professional ngokusemthethweni. Oh. So ukuphi umehluko wa professional no amateur ngokwakho? Ngokwami umehluko into engiyibonile lapho amateur i-sports ukuthi kugrome abantu abasakhula nanokuthi nje bevikeleke entweni eziningi but kodwa ka professional i-business. Oh. Yeah, so ngamanye amazwi amateur isibhakele singakhokhela. Kunjalo futhi ngayibeka nje. Ka professional isibhakele sikhokhelayo. Okay. Hayi ngiyabonga ukuthi. Bonga mina. Buddy, we back again. Sinomthatha la. Mthatha sacela usitshela ukuthi uba igama lakho buzokwenzani la. Igama lami nguNhlakanipho ngwakakunene ngiqhamuka eDandi. Namhlanje bengizoyenza ama test aka professional. Nhlanhla leyo kungihambele kahle ke namhlanje ngiyathemba ukuthi kusukela namhlanje ngizoqhubeka ngijime because le weight engiyakuyo inzima kakhulu inabantu abanzima kwamele ngijime ngibe fit ukuze ngizokhona ukuthi ngibamele ngoba kule weight engiyakuyo ngiyayibona ifuture. Ngizothanda ukubonga kakhulu ocoach bami ukuthi benginikele lithuba leli lokuthi ngize ngapha ka professional ngizotshengisa italent enginalo lesibhakela. Okay, bengingakasho ukuthi bonga kodwa. Bengifuna ukwazi ukuthi ijourney yakho ka amateur ihambe kanjani njengoba usuthena khona. Ihambe kahle yize bekuba khona lapho ebekufika khona ikhathi enzima zokudliwa. Njenge boxer ke madlala iboxing vele mawuseringini kuno win no lose.
Kodwa yona ingihambele kahle ngempela, ingakho ngibona ukuthi ngithathe leli thuba ukuthi ngivele ngithene. So now kwihlelo udlala promotion. Impela kunjalo. Kuhamba kanjani lo? Hayi kuhamba kahle ngoba vele i-gym engasekhaya konke ku-right nje, siyajima, khona nabadala amabhoksi amadala ne-experience, siyajima ku-right impela. Okay, ngiyabonga. Siyabonga. You put in your OTP, you get on the system, you write in your address, it asks you your weight division. It's a new edition this year. When it says weight division, it's asking you which weight, because you are all new, or most of you are new. It's asking you which weight you're going to be boxing in as a professional. So if you're going to be a featherweight, you go 57.15. If you're going to be a middleweight, you go 72.16. If you're going to be a junior middleweight, you go 69.68. Flyweight 50.80. It's there. Says one. And nizokwenza nizongena ku-website yaka-Boxing South Africa, ithi www.boxing.sa. Ni-download i-form, i-medical form. Mase download i-medical form, niyithathe niyise kudokotela, bese futhi nenze i-HIV ne-hepatitis B surface antigen. Nizwile ngithi? Niwaloade onto i-system. Ama documents niwaload as a PDF. It's the only format the system evumayo. When you load the documents onto the system, it must be in PDF format. It doesn't allow any other format, JPEG, whatever format, the system will not allow it. And when you are done with the licensing, you get to the end, it asks you for payment. If you are like me, you go and do an EFT, it connects you to your bank, you do a payment. If you're not like me, you go to retail shopping. Retail shopping, you print a slip with a barcode, you take that slip to USAVE, Checkers, post office, and you go and pay. If I remember quite well, I think it's 330. But the form itself will tell you how much. And please, one mistake many boxers do, when they get onto the system, there's a part where it's asking you category. It says champion or non-champion. I know most of you want to become champions, but please do not say champion when you are new, because it will make you pay 900 rands, and there's nothing I can do. So, umufika la ithi champion or non-champion, please ithi non-champion. Noma uyi-provincial champion, uthi non-champion, ngoba izokukhokhisa u-900. Enhlanhla ukhona. Ungangifonela uthi bafuna u-900. The only people who write champion there is international champion, WBF,
world champions or South African champions. If you are a provincial or you're dreaming of becoming a champion, do not press champion because the system will charge you 900 rands. Says one. Okunye uma nidinga le form ningayitholi, ngicela nithathe inamba babizela inamba yakho. Ngiqale ngimnikeze yami uzothi ngisebenzela uBoxing South Africa manje ngimenzisa umsebenzi wami. Inamba yami ngu-071 463 0749. 071 463 0749. Uma le form ningakhona ukuthi niyithole, ngizonibuyisela mina ngo-WhatsApp. Uthi nje medical form ngiyibuyise. Ungangibuza impilo. Mawungena nje ku-WhatsApp uthi ngicela i-medical form PM kuphela. Ungangibuza impilo, ngizosuke ngithatha usuku ukuphendula impilo yami ukuthi ihamba kanjani. Sezwana, ungaxolisi futhi. Just nje PM ngicela i-medical form ngizokubuyisela. Okay. 071 463 0749. Ngiyacela ke mawufika la ungenayo umanager. Kunomuntu obekujimisa kuma-amesha, ngicela naye umsize angene ku-system because asuvuma ungene nomuntu ongekho licensed ekhoneni. Sezwana. Sicela uma unotrainer wakho ophuma naye kuma-amesha, ubuye emuva manje mhlawumbe uyasebenza, umtshela uthi coach, kuthiwa nawe fanele urejiste ku-system so that uzongena nami. Noma ucoach apartnerishe nocoach oseduze one-license ka-professional. Asizukuthwala-ke inkinga yokuthi sibe nama-boxer angenamuntu ekhoneni. Siyezwana? Omunye umuntu onganisiza manje ney'nkinga zama-boxer, ngusihlalo wenu, nangusihlalo wama-boxer, uSmith, Thulani Smith Gumede. Awusho inamba Smith? 079 818 818 63 47 079 818 63 47. Phinde futhi. Awuphinde? 079 818 63 47. Okunye engikucelayo because most of you nibasha, sine group ekuthiwa ngu-KZN Boxing Supporters Facebook. Ngicela nithi like, nijoine, nibe kuleyo group. Most of the time siyayifaka izinto ezenzakalayo. Nijoineke, akhona namanye ama-WhatsApp group ama-promotion. Niwajoine, nizowazi ama-promotion akhona. Kuno-promoter we-Starline promotion, uMama uMalinga. Mama Linga. Kuno-promoter we-Hledlobe promotion, uMama uThengiwe Dladla. Kuno-promoter we-Sula Dladla promotion, Labadeni. Kuno-promoter we-Ludoka Boxing promotion, uZulenkosi Babhidilele. Kuno-promoter we-Uhuru Boxing promotion, uNhlakanipho Gumede. Angimboni la. Kuno-promoter we-Tap Boxing Academy. Lebiso, hayi ngimbiza kamuva ngoba next week of this week uzobe eqhathile. Abachazele nge-tournament. Kancane nje 1 minute. Izobike. Hayi na-champs ninjani? Hayi ngiyajabula ukubona namhlanje. It's a pity nje ukuthi ke ngizoturn pro namhlanje. If you turn earlier ngabe sengithi hayi sekhona amanye ama-boxers sowazi ungena kwi-bill. But nevertheless ngomhla 18 March sizobe sinyuka siweluthukela seshowe. Uzobe kune-KZN title ekhona lapha ema-Colors Hall. Lapho izobe ixovana khona. Just before that kuzobe kune-weigh-in engizonithatha i-tour around eshowe. Lapho ngizonisa khona kwi-museum yaseshowe nibone umlando wakwaZulu. Emva kwalokho ke sihambe sobona uBakhathini. Yabazi siyobona ubaba uTap
Elijah Tep Makati, former SA middleweight champion, elected here too. Nginomphathi womphathi wami. Akusena umphathi wami, umphathi womphathi wami. Baba Sithole. Awufuna ukuba negama. Oh, hayi umphathi womphathi wami uthi anginibongele. When you finished with your licensing, you become professional boxers on the 1st of April 2023. Meaning if you license now and there's a fight before end of March, you are not eligible to box. You will only become a professional boxer after your licenses have been signed and everything approved starting on the 1st of April 2023. There's one. Okay. It's called outside. Let's call the names. Nobody failed. The people we said to them, go back to the gym, work on your technique. So awufeyilanga. Says one. Yeah. These are about Okay. Owokuqala uSakhile Hlatshwayo. Ngena ngaphakathi. Kube uNhlakanipho Kunene. Kube uSakhumzi Ndziweni. Akekho la uhambe. Kube uPrecious Msibi. Kube uSasha Lee. Kube uNothando Ncube. Kanele Mia. Thokozisi Mhlongo. Vusimuzi Mhlongo. Andile Mbatha. Nontobeko Thusi. Ayisephelile bafethu. Hayi siyabonga Nkosi yami hayi. Siqhubeke kube uSicelo Mkhwanazi. Kazimulo Majozi. Bese kakhulu. Manqoba Ndwandwe. Thembu Sibusiso. Wood Dikanayo bani bo. Kube uSizwe Ntanzi. Kube umncedisi Duze. Siyanda Phungula. Ndlela Melobuhle. Zwane Khumlani. Dubazane Sifundo. Thabani Mkhwanazi. Matthews Ngwengwe. Thanduxolo Lamula.
ngema. China. Bongelani uZulu, Zulu. Jalukolo Mhlongo. Lungelo Khumalo. Thembinkosi Mthembu. Olani Mbatha. Thobani Mhlungu. Ryan Johnson. Mondli Sibiya. Bonginkosi Zulu. Ibrahim Yusuf. Reino Norris. Kumede Msizi. Musa Wenkosi Mjwara. Kumelele Ngcobo. Rogerio. Matthew. Dimantos. Adkahaziz Omedwa. What the hell is that? Say that again, Henry. What? Valera. Is it Valera? Valera Dario. Dario. Velem Nasipi. Hey! Peace. Hey, peace. Chris Nero. Last but not least, Eric Khumalo. Henry, please say your name again. What's your name again? Everybody say cheese! Huh? Go get them all in. Yeah, say cheese, yeah. Njengoba nibonile ke beyikhala ke bafethu namhlanje beyikhala kakhulu niyibonele nani
beyothina to become professional boxers. Luckily akekho kofeyilile thina kuphase wonke umuntu. Timkezeleni. So catch me next time kwamashu Sports Center mhla 11. Actually this week mhla 11 izobe ikhala ke khona zobe kuyi-tournament. Kuzobe kuselectwa for i-take going to the KZN selections kusuke lapho kuya ku-national. So step by step and nami ngizobe ngiparticipate ke lapho. So don't forget to pull up and don't forget to subscribe, like, comment and subscribe. Siza with no bunch of AKAs signing out.